Izindaba ze-1KZN TV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. UNdunankulu udonse ngendlebe abezolimo. Imbokodo kwezokwakha ibhoboko ngezinselelo kanti wasemfolozi ushayeke udume kushona umphathi. Izindaba ze-1KZN TV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. UNdunankulu esifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli udonse ngendlebe iminyango yezolimo kwizifunda ngokuthi bayeke ukukhetha omasipala uma kusetshenzwa ngoba lokho ngeke kusiza umphakathi. uNtuli usho lokhu ethula inkulumo yakhe kwingqungquthela ye-Agricultural Extension Indaba 2024 nebibanjelwe eThekwini namuhla. Kule ngqungquthela ziningi izinto ebekuzodingidwa ngazo ikakhulukazi ezoyisa phambili umnyango wezolimo. Kube sekuthula nombiko mayelana nesimo sezolimo kulesi sifundazwe. Kulo mbiko owethulwe namhlanje kuvela ukuthi kunezifunda ezingenzi kahle ezingawusebenzisi umhlaba ukuze abantu baphile. Into enzekayo ukuthi abantu bethu banomhlaba isikakhulu izululand inomhlaba omningi ene ufumanisa ke le survey eyona district engosebenzisi umhlaba so eyona district engosebenzisi umhlaba isikakhulu. UNdunankulu esifundazwe ethula inkulumo yakhe ugqugquzela ukuthi ezolimo kuzomela ibekwe phambili ukuze izodala amathuba emisebenzi zithuthukise nomnotho. We have just received the statistics on the unemployment rates which showed increase. And I believe that this department is a solution even to unemployment. This indaba comes shortly after the release 2 weeks ago on the 13th of August of the unemployment rate as statistics by Statistics South Africa. The figures showed that unemployment rate increased by 0.6 of a percentage from 32.9 in the first quarter to 33.5 in the second quarter. Okunye okuvelile kuyona le ngqungquthela ukuthi umnyango wezolimo kulesi sifundazwe uhlela ukuqasha ezinye izisebenzi ukuze umsebenzi uzokwazi ukuba nenqubekela phambili. Ama-research amaningi bekhomba ukuthi kulaba abalimi esibabiza ama-commercial farmers were doing very well. Kodwa emakhaya kubantu bethu abahluphekile nabayihlalela emakhaya akuhambi kahle. Ngakho sinezinhlelo esizibekile zokuthi sibasiza kanjani abantu abasemakhaya umuzi nomuzi ukwazi ukuthola ukudla, uzusave ukudla, ukwazi ukuthi sidayise futhi sesibheke ukuthi ke kuloko esinako sizokuthatha kanjani sikuyise imbonini sikwazi ukukhuphula umnotho. Le ngqungquthela ihlanganisa izinhlaka ezahlukene ekubala nomeya omasipala abahlukene usona isifundazwe KwaZulu-Natal. Democracy wesendaba ze-1KZN TV uChannel 261 ngiseThekwini. Bathi basabukelwa phansi ngabesilisa besifazana abasemkhakheni wezokwakha njengoba kusenzima ukubeka imbono. Bathi basahola imali engaphansi uma iqhathaniswa neyabesilisa kanye nokunye nje okuningi. Lokhu kuvele ngesikhathi kuqhubeka ingqungquthela yabesifazane abakulomkhakha ebihlelwe ungqongqoshe omnyango wezokuhlaliswa kwabantu nowezokuthutha KwaZulu-Natal. Abesifazane abasemkhakheni wezokwakha bakhale ngokucindezeleka okusekhona kuwo lo mkhakha nabathi ke kungenxa yobulili babo. Amadoda amaningi asasibukela phansi. You get into a boardroom uzohlala ne-professional team okuwo architecture or engineer or civil engineer and you have as a project manager you have an idea, you have a concept. Babone nje kungathi ukhuluma amampunge. 2 ukufunda kwethu kuyafana sonke siya eMavarsity sigrade senze konke kepha somehow masungena emsebenzini kubonakala ngathi umuntu wesimame wafunda uhafu umuntu wesilisa wafunda yena ngokugcwele. 3 mase kuba khona ke indaba zokuhola asiholi ngokufana abantu besifazane bahola kancane kunabantu besilisa ngoba kusaziwa ukuthi it's a men's industry. We were so much undermined in the industry. One nje even esayithini mawufika into yaka construction into yamadoda
so even nestaff sakho siba male dominated so nje uthi uyaqala nje yena uundermine ngisho na istaff sakho ngoba akwazi ukubeka istain uzorely upon ubricklayer omuntu wesilisa so therefore nje siya undermineka nje sikwi industry. Laba besifazane babuthane eThekwini namuhla lapho ke beqhubeka khona ingqungquthela yokuhlomisana kanye nokubhunga ngezithinta bonami kuzokhumbuleka ukuthi kulomkhakha kukhala wengabaphazamisa ukuqhubeka nemisebenzi befuna ke ukuhlomula abazibisa ngama construction mafia kanti osebe kulomkhakha iminyaka eminingi uthi ke ukubambisana yikho okuqeda ukukhuluma. Ama construction mafias noma kuthiwa akhona ayahlupha ngicabanga ukuthi adinga ukuthi siwanikeze indlela. Ngisebenzile mina nawo for 2 decades I've been with construction. Ngisebenzile nawo and baningi abantu sengibaqoqile ngabakha from those construction mafias bafika basebenza ngabasusa from nothing from grade 1 to grade 6 because ngibanikeza indlebe ngabalalela kubona ngicabanga ukuthi basuke bekhala bethi sisizeni ngoba ngempela in our industry construction kunama red tapes fanele ube na certain experience to get the job fanele kube ukuthi usuke wasebenza kwenye indawo bazosebenza phi if benganikezwa amathuba so thina esikhona asibanikezeni amathuba sizameni ukuhlangana sibe imbumba ukuze si-elevate ukuthi umsindo ungabi khona. Lembokodo inconywe ngamagalelo ayo yize ke kusonzima kuona lomkhakha ongeminye iyethathwa njengabantu besilisa. Sicabanga ukuthi construction isezandleni ezikahle mewunikeza imbokodo and we want to set aside both department ka transport naka human settlement sifuna ukuba nemali esoyibekela nje for imathuba abantu besifazane bebodwa ukuthi laba abancintisana ukuze bakwazi basizakala. Indabeni ze1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubungi seThekwini. Imeya kaMasipala uMfolozi uXolani Bhengu uthi bagqemeke ingozi engegqiwa Ntwala ngokudlula emhlabeni kalowo obengumphathi walomasipala ukhuluma kwakhe Gamede ekhuluma nethimba lezindaba uBhengu uveza ukuthi uGamede ube umuntu obesebenza ngokuzikhandla futhi enamava emsebenzini wakhe. uGamede udlule emhlabeni ngesonto emva kokugula isikhathi eside. Ugubezelwe yifu elimnyama uMasipala uMfolozi enyakatho nesifundazwe kwaZulu-Natal kulandela ukudlula emhlabeni kwalowo bengumphathi walomasipala ukhuluma kwakhe Gamede. Imeya lomasipala uXolani Bhengu uthi bagqemeke ingozi engegqiwa Ntwala ngokudlula emhlabeni kwaGamede. Sikhala kakhulu silimele nathi somasipala waseMfolozi ngoba bese kuningi besikubheke kubaba uGamede ngoba bekuyindoda lena ebingaphumi ngesikhathi sokuphuma ithi ayilibangi igate kanye nabasebenzi mawumphathi uphuma kamumva usuhlele zonke izinto zakho so sikubonile ke ukukhuthala kwakhe ke ngakho ke sithi ke umndeni awududuzeke indoda ke leyana ebikhonzena na ku sports siyasi ibinesikhundlana lapha na ku netball eKZN ngiyafisa ukuthi sibakhalise nabo oza kwabo besports onke nje amakhodi ngoba besazi ukuthi makuthiwa kumasarka noma kuyiwapi asitankinga ngoba isport into yakhe isemgazini lakhe eyithanda usuku nosuku. Ngikhalela ke amakhansela aseMfolozi council yonke umphakathi waseMfolozi ngokuba silahlekelwe ubaba uGamede ngithi ke obesebolekile omdala wensuku usemthathile futhi. uGamede ubesesebenze kulomasipala iminyaka engaphezulu kwe10 kanti kuvela ukuthi uhlaselwe ukugula ngenyanga kaNhlangulana. uBhengu uveze ukuthi bazoba nenkonzo yokumhlonipha ezindlini zomkhandlu njobe ezofihlwa ngesonto. Kuliqiniso ukuthi ubengaphathekile kodwa kuyintwana nje besitshela ukuthi incane ngoba ikakhulukazi kugula nje ukuthinta umlenze lapha naphansi ukuyitshela ukuthi hayi intwana ezodlula. Ungeneke ngoJune phakathi nawo sayitshela ukuthi hayi sothi siqala uJuly uyobe sephumile ezokwenza umsebenzi womphakathi. Ngiyashwa ke kanti insuku zakhe zokuphila seyiphelile. Ngiyafisa ukusho ukuthi sizoba ne-memorial service ezoba ngosuku lwangolwesine ngo9 khona lana ehholo likaMasipala lapha eMfolozi. Bese kuthi ngeyosuku lwangesonto ilapho ke esoba
simphelekezela khona eyofihlwa ekhaya le eMnambithi ePitas lapho kakazobekwa khona ngosuku lwangesonto. uGamede ubephinda beyilunga lesigungu esiphethe ibhola lomnqakiswano iNetball esifundazweni iKwaZulu Natal kanti uke waba uthisha esikoleni izipho zonke eMatshana. Ezindabeni zeKZN TV bikuthabani Maphumulo kwaMbonambi. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze masiphuma ezitolo. Sekubingelela sekwamukela ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu amukela ke nazi izihloko ezihamba phambili kusihlwa nje. UNdunankulu udonse ngendlebe abezolimo. Imbokodo kwezokwakha ibhoboko ngezinselelo kanti wasemfolozi ushayeke udume kushona umphathi. Usathukile umphakathi waseHenley Dam eMgungundlovu kutholakala isidumbu sengane yentombazane neminyaka eyishagalolunye ubudala. Ngokusho kwamalungu omphakathi isidumbu sibonwe owesilisa obeluse izinkomo wase ehlaba umkhosi wafonela amaphoyisa. Kubikwa ukuthi bese kuphele inyanga umntwana aduka efake umfaniswano wesikole lo atholakale esawugqokile. Ushaqekile umphakathi waseHenley Dam eMgungundlovu kulandela ukutholakala kwesidumbu somntwana oneminyaka eyishagalolunye ubudala uAsenathi Ngcobo. Ngokuthola kweziko le1KZN TV, uNgcobo behlala endaweni yaseSnathing kanti waduka ngenyanga eyedlule njengoba eze watholakala exhaphozini lamanzi ngenzansi kwemizi yabantu izolo. Ikhansela liyanaba izolo umuntu uthole indaba eshaqisayo la egroupini yakhona la eHenley Dam ukuthi kunomntwana osetholakele la ephonsekile. Sithe masithola leyo umbiko loyo same time savenzane sathatha leyo umbiko ivoice note leyo sayithumelela emaphoyiseni ukuze akwazi ukuthi eze ngoba uma kunesimo esinjalo sekushona umuntu kusuke sengasezothindwa umunye umuntu so sekufuneka amaphoyisa nangempela amaphoyisa agcine ekwazile ukuthi afike azobheka ngaleso sikhathi ukubona ukuthi kunomntwana ngempela oshonile. Kanti ke kube sekuthe uma sekulandeleka sekubhekwa nanencwadi kwathola ukuthi umntwana oqhamuka ngaseSnathing kanti lo umntwana engazi ukuthi ubeselahleke mhlawumbe isikhathi singaphezulu kwenyanga. Okusho ukuthi ke uzotholakala la okusithusileke nokho ukuthi kule ndawo la ngakaze sithola ukuthi kunokulinyazwa kwabantu bese kuzotholakala umntwana wakude kangaka elahlwela esingazi ukuthi ufike kanjani. Umphakathi walana nje uthukile kakhulu njengoba ubona la kuhlala abantu abadala nabahlala ngabotwana otholitha abanye babo njengakhona la kaMkhize akekho umuntu omdala wesilisa ukhona nje ugogo bese kuba undodana kanye namadodakazi so ke uthukile nje umphakathi ngalesi simo. Ethintwa umama kaNgcobo uthe ucela ukunikeza isikhathi sokuzila njengoba udaba lobucayi kanti amalungu omphakathi waseHenley athi isigameko sokuqala lesi futhi isimo saNgcobo sitshengisa ukuthi ubulawe kwenye indawo wabese yolahlwa kuleya ndawo yabo. uZondi uthi unxusa ukuba abazali baqaphe izingane ngaso sonke isikhathi. Okubaluleke kakhulu ekufanele sikudlulisele emphakathini hayi umphakathi waseHenley kuphela umphakathi in general ukuthi uma sinezingane kungabe zamantombazane ngabe zabafana asizigade ukuthi uma ingane ingekho ikuphi ihambe nini izobuya nini futhi ngoba yizona lezi zinto ezidala ukuthi kugcine ngingazeki ukuthi ingane ikuphi. Manje ingane izovele ihambe nawe ungazi ukuthi ikuphi yiloko kudala ukuthi kuze kube khona inkinga. Kodwa ke siyafisa ukuthi amaphoyisa akwazi ukuthi akulandelele. Siyafisa ukuthi amaphoyisa uma kukhona lezi zinto zoma fingerprints nokunye kukwazi phela ukuthi kubonakale kutraceke ukuthi batholakala kanjani abenzi bobubi. Iyosilekelela kakhulu leyo nto ngoba uma ukuthi abatholakali ngeke zizinciphe igameko ezifana nalezi. Ukhulumela amaphoyisa kwaZulu Natal usiqinisekisile isigameko ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube kuseMgungundlovu. Kwethule ngokusemthethweni inhlangano ezolwa nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nezingane iWomen of Umzumbe. Ngokusho kaHlalwa lenhlangano uDokotela uBongekile Sithole uthi ngenxa yokwanda kwesibalo sabantu abebefisa ukujoyina kanye nokusizakala kwinhlangano abebengaphansi kwayo babone kungcono ukuvula inhlangano ezovuleleka kuwona wonke umuntu ongaphansi kamasipala uMzumbe. Ekhuluma ke neziko lezindaba uDokotela uSithole uthi uMzumbe unamawadi angama-20 ngakho ke wonke umuntu wamkelekile. Kuphinde kwethulwa ngokusemthethweni enye inhlangano ezobhekelela iphindilwe nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane endaweni yaseMzumbe. Ngokusho kwaSihlalo walenhlangano
uthi izibalo zokubulawa kanye nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nezingane kule ndawo ziyanda. Ngakho sebethatha igxathu lokuvulela wonke umuntu ukuthi abe yingxenye kule nhlangano kumawadi awu-20 ngaphansi kwamasipala uMzumbe. Ngenxa yokuthi umsebenzi wethu usuya uqhanta kakhulu, abanye kwabamawadi bayakhala ukuthi manje buye ngathi ibase kakhulu la eMzumbe la eMthwalume. Sathatha isinqumo sokuthi sivule le nhlangano manje siyenze kube iWomen of Mzumbe, kungasaba iWomen of Mthwalume, kodwa iyona iWomen of Mthwalume usakhona futhi uchairperson wayo. Kodwa njengoba nibabona nje bekhona namhlanje sizohlangana sizokwethula ngokusemthethweni ukuthi sekunenhlangano manje yazwa ngeWomen of Mzumbe eseyivulele wonke amawadi from ward 1 up to ward 20. Njengoba sazi ukuthi umasipala wethu waseMzumbe unamawadi awu-20. So sibonile ukuthi akukuhle ukuthi abantu basibize kwezinye indawo benenkinga kodwa bangakwazi ukusizakala ngenxa yokuthi lasiyiWomen of Mthwalume. Ubese bala izinto ezizokwenziwa yile nhlangano. iWomen of Mzumbe seyinhlangano ezodila nokuhlukumeza abantu besifazane. Ngabe yiluphi uhlobo noma ngabe kuthiwa abantwana, ukuhlukumeza kwabantu abakhona emphakathini. Ngoba mawuthi uyabheka lapha ngemva kwami kukhona neKZN CCPA okuyinhlangano ebizwa ngokuthi Forum, nayo esibumbene nayo ukwenza lo msebenzi ngokubambisana. Inhloso ukuthi siwuvikele umphakathi, abantu bangahlukumezeka emphakathini wethu, bahlale kahle babe nokuthula. Uthi wonke umuntu uvulelekile. Sekuyisikhathi sokuthi ikhwelo kade beloke belihlaba ngoba bengabe sithi mabesihamba kwamanye amawadi bakuzwakalisa ukuthi cha thina simelelekile sizibona singaphandle. So isikhathi sokukhala kwabo manje sesivumelekile. Sizocela futhi ukubambisana nomasipala wethu ukuthi asikhiphele mhlambe uhlelo la sophuma khona namanye ama members wethu lo sihambe silauncha ke ngokwamawadi from ward 1 up to ward 20. Khona manjalo ukhansela wakward 10 eMzumbe uthi babamba inkonzo bebonga ubuqhawe bomntwana oneminyaka eyisithupha owasinda ezama ukunyukubezwa ezama nokubulawa umsolwa owayishaya ingane wayishiya ehlathini ezitshela ukuthi ifile. Wokubonga ingane yaba isisulu sokureyishwa nokucisha ibulawe ilo mfana okwatholakala ukuthi ubulalile ingane umbulali uMaligaji lo no 17 years. So sibonileke ukuthi njengeward no DSD asithathe ithuba siyibonga ingane isaphila nokuthi siyenze ibuyelwe ukuzithemba ibone ukubaleka kwemsebenzi yawenza as much as kuyingane encane but umsebenzi yawenza mkhulu kakhulu ngoba iyo eyaholela ekutheni kuze kuboshwe lo mfana no 17 years ukuba ingane ayizange izibe brave ikwazi ukumkhomba ikwazi ukukhuluma isinde noma eseyishayile wayengeke azatholakala umfana. Eqhuba ukhansela uthi uyazeseka izinhlangano ezifana neWomen of Mzumbe. Umeya waseMzumbe uBabunyuswa wayeshilo ukuthi le nhlangano kuzomela mayilwela abantu besifazane ilwela abantu besifazane baseMzumbe wonke uMzumbe ingapheleli emawadini aseMthwalume. So if sekunenhlangano ezolwela uMzumbe wonke kuyasilekelela kakhulu. Nokuthi abaholi benhlangano le ekuthiwa namhlanje izolonjwa la yibo ababe bamba iqhaza elikhulu kakhulu ekutheni lo mfana oboshiwe azagcine bophekile. Umbiko beniwethule lo uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngiseMzumbe. Umnikazi wamahashi waseDumbe uDr Nyanga Dlangamandla uthi imali enqotshwa amahashi akhe kwimjaho eyahlukahlukene uyisebenzisa ke ukusiza abantu abaswele. uDlangamandla uthi ubonga kakhulu neqhaza likamasipala waseDumbe ngokusabela ngaso sonke isikhathi. Umnikazi wamahashi waseDumbe uDr Nyanga Dlangamandla uhlala indumezulu omcimbi nalapho bezwakalisa khona ukubonga kumasipala waseDumbe ngokweseka abanikazi bamahashi. Umcimbi ebeswenze eDumbe bekuwukuthi sibuyisele kubantu ukuyobonga konke isupport abasinike yona. Ngafundisa into enhleke eqembini lami leIFP ukuthi sibobuyisela emuva. Umntwana wasifundisa lokho. Manje ngubone kungalungile ukuthi mangiwine imali engangale yizinga enkulu kakhulu kodwa inkulu ngihambe ngiyoyidla ngedwa ikhona okungenze ngakhipha inkomo ukuthi kuyoba nalo mcimbi wangisupporta umeya waseDumbe noMM. Inhloso yethu ngamahashi akusiko ukubenefita thina njoba bengishilo na ku interview yami ukuthi amahashi ami uma ewinile ngicela kube nepercentage eyosiza abantu abahlwempu kungaba zintandane ungaba ngabafelokazi ungaba yingane eziphila ngenabazali. So imali agcine iwinile eKingcetshwayo aqale enkandla ayedanda eKingcetshwayo imali mayisi yonke
ingaphezulu ka250 mawuhlanganisa yonke imidlalo amasha esehlangene akwazile ukuyiqoqa. Kulonyaka ke siyakuwo ngiyofisa ukuthi kube nepercentage engiyibuyisela ukuyosiza abantu abangakwazi ukuyisiza njengemfundiso kaMntwana wakwaPhinda angene oyena kuumholi wethu. Kanjalo nemeyelo masipala uSibusiso Mkhabela uveze ukuthi kuningi abangakwenza ngalomdlalo wamahashi nokungahlomulisa abantu abaningi abakhele lo masipala. Simisele kakhulu ukuthi ukubambisana okukhona akuqhubeke njalo. Sibe naso ke isiphakamiso esokuthi kule budget yalonyaka kukhona okuzohlomula abantu abahlwempu abafelokazi intandana ukuze babone nabo ukuthi lo mjaho lo noma lo mdlalo lo esiwenzayo awusuwona nje ukuthi umuntu awine athathe imali ahambe ayodla kodwa nezakhamuzi zaseDumbe akube khona abazobenefita. Esilabenzi 1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eDumbe. Ake siphinde futhi sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nje masibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukeleke ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolo sangazo namhlanje. UNdunankulu udonse ngendlebe abezolimo. Imbokodo kwezokwakha ibhoboko ngezinselelo kanti wasemfolozi ushayeke udume kushona umphathi. Kuleli qophelo ke singena sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u17.73 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u19.64 uma liqhathaniswa neeuro lase-Europe liphinde libe u23.04 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithane. Igolide ke lona lingu$2,505 30 cents i-ounce kuthuwelo ngahluziwe ube u$77.66 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezimidlalo. Aseqalile amalungiselelo emidlalo yeMayoral Cup kumasipala abaqulusi enhlanela kaMthaniya. Lokhu kuvele ngenkathi lo masipala uhlele iSports Indaba ngenhloso yokuhlanganyela nabezemidlalo kanye nabaxhasi lapho ke bexoxisane khona ngezindlela zokuthuthukisa ezemidlalo ngaphansi kwalo masipala. Lo masipala ubuye waveza ukuthi lo mhlangano kube ngowokuqala kanti bazimisele ukuba ke bewenze iminyaka yonke. Umeya wamasipala abaqulusi uKhehla Mkhwanazi uthi aseqalile amalungiselelo emidlalo ebizwa ngama-Mayoral Cup. Ayaqala amalungiselelo cishe nje ngokwe-program ebisa-proposed esizonquma ngayo kulo mhlangano. Besifisa ukuthi kusuka nje nge-weekend lesiya kuyo kuqale ukudlalwa ezingeni lama-ward mhlambe kuze kuphelele inyanga bese kuthi ngeviki lokuqala kuSeptember siqala ukudlalisa ke ama-cluster bese kuthi lapha ya around 20s kuSeptember sidlalisa iMayoral Cup ya local. Hopefully iyobe sikhona idate yeMayoral Cup ye district njengoba sazi sonke ukuthi evini lokuqala kuDecember cishe ngomhla ka 4, 5, 6. Uphinde waveza ukuthi lo mhlangano buhlelele kububheke bephinde belungise lapho bengenzi khona kahle kwezemidlalo. Abaqulusi ba rich with talent kodwa ikhona into esingayenzi kahle angiyazi ilahle kabi ngakho lezi insuku ezimbili inhloso yokuba siyithole njengabaqulusi mhlambe kodwa iSouth Africa nje inenkinga enkulu yokungahleleki ngokwaneleyo njengamanje siphuma eFrance umubuka kuma codes ama games esiparticipate kuwo are very few. UShamasi uphinde waveza ukuba ukuphela kwemidlalo ezikoleni kuyabalimaza njengomasipala. Uma ama-sports singawaqala as far back as kwi-primary level ezikoleni sinyuke nawo baqamba befika kithi njengomasipala nje sithatha abantu vela kade bedlala imidlalo eyaneleyo. Ukuphela kwemidlalo ezikoleni noma ukwehla kwezinga lemidlalo ezikoleni kusaffecte kakhulu. Kanti we-Sport Confed ngaphansi komasipala iZululand uthi bamele ukuhlola imisebenzi eyenziwe izinhlaka abazibekile ukuba zibheke imidlalo kusuka kuma-VDs. Owethu komsebenzi nje obaluleke kakhulu ukuthi siwenze njengohlaka lwezemidlalo kwi-district. Kusiqinisekiso oqala ukuthi ama-local sport confederations ayaphila ayasebenza kusukela kuma-ward sibe nenhlaka kusukela kuma-ward kuze kuyophuma phezulu komasipala.
lokho kwenza kube lula ukuthi ama-structures akhona akwazi ukulinka uma kunenhlelo zezemidlalo kube lula ukuyihlela kusukela emawadini kuze kuyophuma ku-local municipality. Omunye umsebenzi wethu ukubheka-ke ukusebenza kwama-district federations. Sinawo cishe Zululand, there are more than 14 ama-federations esinawo. Kusuka lapho-ke ehlele phansi ayemazingeni aphansi aye ko-local municipality. Khona manjalo umasipala uphinde wamema abanye omasipala ukuze becobelelane ngolwazi kwezemidlalo. Thobeka Dladla endabeni ze1 KZN TV ngise-Vryheid. Ake sikubhekele isimo sezulu ongasilindela. Zulu mnyama undlela zimhlophe ngeziguqise besiphathele zona namhlanje uhlangabeze futhi kusasa ngasi isikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.